Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanqulumeni kwaze kwasa amanqulume esibekelana. Nina banodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanja, ngumshana wakwaNgcobo, umzukulu kaFolweni, umdumo. Umdumo izalwa uthumbu laTshatshatsha. Ngishabo sibalo liyabashisa. uTshatshatsha zalo upheshe. Upheshe zalo uMaguyane. uMaguyane zalo uVaphi. uVaphi zalo uNokhonjo. Ayogogo ngengibabali baningi. Awubabali kanoko. Ngeke ngingaqeda nini. Phela le nsizwa sasiganiwe. Zihamba ngo 2 3 4. Ukhokho wami uTshatshatsha. Ogogo okhokhokazi babe babili. Makhumalo noMamtheni. Yeah. Upheshe ayingizwa kuthiwa ngabe lapho ko 7. Angazi ke ngaleke koMaguyane kodwa nababe baningi. Lamakhehla lawa iwona kwembethe. Lamakhehla lawa mfowethu iwona amakhehla kofuze lawa akumina. Yeah. Othumbu laTshatshatsha. Ngisho lokho ngoba wena kubese. Kushuthi khona omalume bakhona. Njengamanje yafika kumina ngalolo langa ngangiqeda kubekwa endaweni engizokwakha khona umuzi kamkhulu ngabika ukuthi ke ngibekiwe lapha sekufika manje ikhehla elifana nomunye umalume kodwa futhi linomzimba njenganomunye umalume babili lo malume lapha ebusweni mangilibuka lifana nalo kodwa isibona ngiyalibona lo lifike lekhehla leli khona komalume lifike lithi woza la lithatha inyongo lafika ngithela ngenyongo lathi ngigcobe ngagcoba ngakhotha lathi ngiyaqinisa owami ngathi mangibuza ngithi hayibo likhona nikhehla elalikade linje uMavu lathi hayi umkhulu lona uTshatshatsha amanyeka kafika amakhehla ngokwezibonakaliso abawazi nabo ngoba bancane njenganaye upheshe noma kuya ababazi bonke lapho kodwa lawa amanye ngiyawazi mina ezibonakalisweni ngilichaze njengoba linjalo bangitshela ukuthi hawu umkhulu banibando yabo amakhehla lawa amakhulu akofuze ungizwa ngibuza ukuthi lamakhehla lawa iwona kwembethe yini ukuthi ngilandela la enkulumeni ukuthi babeshaya ngamakhosikazi nga2 nga7 ngabani mebe ngibethe labantu lento ithini ngawe angiqale ngibingelele kodwa ngaphambi ukuthi uqhubeke hayi awubingelele ububesi mina umshana wakosibisi ozalwa uShange kahle kahle ubaba wakwaShange kubo kamama ikwasibisi ngumntwana kosekeleke ethongweni la kobani la komalume kanti nesiphiwo lesi sokulekelela abantu masokusiza abantu isiphiwe ngasehlangothini lakephi la komalume ngumntwana ke wagogo ugogo ke bese ehamba nomkhulu ngizosho njalo ngoba ugogo uyena ohamba phambili phezulu kwesiphiwo kodwa uyalekelelana nekhehla ngapha ngokusebenza ukusiza abantu ngiseThekwini naseGoli abantu ngibasiza ndlelani ngibasiza abantu kakhulu ugogo usebenza ngamanzi nangomkhuleko nangeyiwasho bese umkhulu usebenza ngempande nangokukhulisa abantwana bamathongo noma nangokuthwasisa ngapha kamkhulu ugogo ngapha usebenza ngamanzi uwumndawo ohamba nezithunywa kakhulu uthanda nebandla ke lo gogo lo ufuna ngivula ibandla kodwa manje ngisaloke nje ngithi hayi hayi impela ngangalibona ngilokazi hayi lelo bhuke sangalibona ngishise embatho ngisazi nje kuba sinjalo ngangumuntu nami oza khona lapha ngazi mhlawumbe wawungimemile kulona le bandla
Ayingavuka ngakutshela futhi. Ngiyakhumbula manje lokho kokudala eloku engitshengisa leli bandla leli usehamba kubantu ke manje awusiyo wedwa umuntu esowamvuphela lelo bandla lelo. Even nabanye abantwana abathwasa la ekhaya. Sebebabili abavuke namaphupho athi sivuke umfundisi ngithi mina hayi kameni bo. Hayi bese kufanele mina. Kufanele lelo bandla phela lobe kuyibandla elizophilisa abantu. Omunye umuntu usuke ngayibuka ngento yakhe. Ngendlela yakhe. Mhlawumbe nami nginalo nje. Mhlawumbe nawe unalo. Mhlawumbe nami nginalo. Futhi angifunike mina mangathiwa omkhulu bathi ngilivule bese umuntu aloko engihlaziya. Ngoba ngenza into yasekhaya kithi. Awumtshela Khehla uyazi ukuthi njengoba ngikhuluma ngalezi idalo ezimbili ezimina noma ehlele kimi noma ezinginike lo msebenzi kase kwamukela. Ngibheka lolu hlangothi la ngapha kwagogo. Ugogo ingelesi yakho ehamba phambili yaseZiyoni. Even nejazz lakho ugogo ngicabanga ukuthi uyalazi elaseZiyoni. Nebandla kangitshengise lona ibandla elikhonza njengeZiyoni. Ngizosho njalo ngoba ngikaze ngivakashe eZiyoni kodwa ngiyengibona ama video mekhonza. Bese kuthi ngapha umkhulu isikhathi esiningi njalo lo mkhulu umevela uzovela bese kuvela nenkosazana yakwaShembe noma kuvele yona inkosi yakwaShembe phezulu kwalomsebenzi wamkhulu. Ithiwani le ndaba le? Unabhube silenda ihluphe namne wethu. Uyabona phela uShembe. uShembe unabhubesi ngizomfanisa nesambulela. Wezwa lo? Ngizomfanisa nesambulela. Bese ngaphansi kwakhe kube khona amathongo konke okukhona. Manje ngakuthusa uma umkhulu ekukhombisa okusho ukuthi lo msebenzi wakho wagogo ibandla lagogo linankinga. Kodwa futhi umkhulu naye ufuna ukuthi lelo bandla ukwazi ukuthi ulisekele ngalesambulela okanye ulemboze ngalesambulela ngoba phela ibandla lokuphilisa leli. Okusho ukuthi ke uhafu ngapha ufune ube inhlalisuthi. Uhafu ngapha ube ingungulusi. Cha bese cha. Angisho njalo. Legama lelihoxise lo gama lebungulusi. Isho ukuthini lo gama? Hayi akiloxisa. Kodwa phela ngiyalisho nje ngoba mina akangilazi isho ukuthini. Hawu. Ayangilazi mina. Kanjani? Ngiyengizwe phela kuthiwa sizo. Ngizwe nje lishiwo mina angikwazi lokho. Lelo gama mina ngilazi lisho. Mina lingiphathi kabi ngoba lisho lutho kumina. Hayi vele igama ngishwe ngithatha nje njengokuthi kuyadlalwa kuyancokola ukuthi ngiyathanda ke mina ukuthi ngiyalihoxisa babuka bempunga mekuthi khona mhlambe elifika kabi kuye. Cha ikakhulukazi ke koza kwethu labesikhonza nabo into engiyithandayo inkosi iyalivala lelo gama. Iyalivala. Okay. Kodwa kuhle ngoba futhi ngithe imini ingunguzi bengisho kumina bengasho omunye umuntu bethi uhafu wami ingunguluzi wafa. Lento ihamba kanje yabona njengoba unebandla leZiyoni ayikho inkinga lapho. uShembe phela ungumkhulu womkhulu. Unguyise wabo bonke abantu abampisholo. Alikho iphutha uma unebandla leZiyoni bese ukhonjisa uShembe. Lelo bandla lakho leZiyoni ungakwazi ukuthi ulicelele kuyena uShembe ukuthi bonke abantu abofika kulo bese bakuthola ukuphila. Bakuthola ukuphila. Njengoba ngithe ufana nesambulela. Uyabona lo? Mina ke kodwa ke lo mbuzo obubuza ake siuhoxise namhlanje sokuye siuphendule. Lo wamakhehla. Sekhodliwe. Asike siuhoxise ngelinye ilanga. Hayi nokulungile. Yazi kube ngicela lento sike sithukuthi kancane kuyona. Ake sithi mina angisho ukuthi nginjani. Mina Phubesi angithi mina ngikhonza kwaShembe. Nje ngikhonza kwaShembe futhi angibizwanga umuntu. Ngabizwa uyena uShembe. Angamazi. Naku ke manje omkhulu sebethi angibe nebandla. Angisho ukuthi ngizoba nalo. Mawubheka nje ngikhonza kaShembe makufika omkhulu bethi angibe nebandla ngibe ngingaphansi kwebandla kaShembe kuyiphutha lo. Ibandla elikanjani mhlawumbe? Ibandla labo. Nami mhlawumbe kube khona abantu engizobafundisa indlela kaMkhulu omkhulu. Ngaphansi kwale umbrella le yakhona kwaShembe. Cha phela uShembe vele uShembe uyisambulela sonke.
noma mhlambe into engizama ukuyibuza ukuthi kube yibandla la khona kwaShembe. Cha. La kwaNgcobo. Okay. Phela mina ngithi ngwakaNgcobo mina. Phela mina ngiyena kwaShembe. KwaShembe ngiyakhonza khona, khonzela omkhulu. Yeah. Ngithi ke njengoba ngikhonza khona kungabe kuyiphutha lo mbuzo ngobuza ngubuzela nomunye umuntu. Yeah. Yeah. Ningayithathi lento niyibhekise kumina. Ngibuzela umuntu okesimene esifanayo ngoba bakhona abantu abanje othola ukuthi uke enkolweni yamaNazaretha, uke enkolweni yaseChibini, uke enkolweni yaseZayoni, kodwa kufuneka abe nebandla. Ukhona futhi engimaziyo mina okhonza enkolweni yamaNazaretha. Oseke watshela ukuthi kufanele abe nebandla. Uthini? Uyavuma? Akavumi. Hayi ukuthi avuma, uyasaba. Uyasaba. Usaba ukuthi bazothina abanye. Nayo ke indaba. Bakithi uyayibona uyasaba. Ingakho ke ngibuza lo mbuzo ukuthi njengoba mina ngikhonza kwaShembe, ngilandela inkolo yobuNazaretha. Bese kufika omkhulu bathi angivulela ibandla njenganaye lo muntu. Uyabona ukuthi le nkulumo izomelapha lo muntu. Enze njani umuntu onjalo? Alivule yini le bandla noma ayeke ukulivula le bandla? Yabona mina ngathi mengikhuluma ngami ngesimo sami saleli bandla engilinikwa isalukazi. Ngikhuluma nomunye umuntu omdala noma ngizothi okhulile ngokweminyaka nangokwesiphiwo. Kanti futhi naye othe umekhula waba nali ibandla. Wathi mengiluleka wathi mfana wami umsebenzi wabantu abadala osukubeka kuwena akusiwo wakho oqala. Kunjalo. Umsebenzi webandla uma ubekwe kuwena kusengalona lakho. Lisweli nomnikazi. Inkinga yalomnikazi ukuthi usewumoya. Angeke akwazi ukubonakala umoya uhola ibandla. Lo moya uvela usuke bese uhlala kumuntu ophila emhlabeni. Ebese uhlala ngalawo mandla lawo. Njoba usuke uhleli kuwena. Lo muntu lo usuke nezinhloso zokuphilisa abantu abathize ngaleli bandla. Uyayizwa lo nto leyo. Ngoba phela akusiwo wonke umuntu ozosizakala esigodlweni. Ukhona umuntu osizakala kephi esontweni. Yabo. Akusilo ke iphutha lelo. Uma kuukuthi sengathi ngikhuluma nami ke manje. Hayi khuluma. Uma kuukuthi ikhona lento yebandla bekiwe kuwe, yamkele ngenxa ukuthi kunabantu abathize abayodinga ukusizakala ngebandla. Hayi ngalokho okunye. Uyayizwa lo nto leyo. Mina ibandla mina. Yeah. Ilona leli. Ngiyafika ngizolishumayeza ngemfundiso ezakhayo zesintu zokubuyela endleleni kaNkuluNkulu okwemithetho yesintu. Ngabatshela mina omkhulu ngathi hayi bomkhulu sesiphila manje ngetechnology. Hayi nginalo ibandla nanti ibandla leli ngithi impunga yesintu TV. Ilona ibandla lami leli futhi liyakhula le bandla lethi angilivule. Bayivuma leyo nto. Uyazi ukuthi mina ngavula le channel le Bhubesi Advisory ngenxa ngibalekela ibandla. Ngase ngiphahla abantu abadala ngizoshumayela la channel. Nanti ibandla. Ah bazogogo cha ngifuna ibandla mina. Ngifuna elinabantu. Elinabantu abazofika abantu ngoba Bhubesi bakhona abantu abanaleyo nkinga. Othola ukuthi umuntu uke enkolweni ethile. Enabantu abathile othola ukuthi izinto bazazi ngendlela ethile. Ngezwe lo kufuneka kodwa manje avule ibandla la kubo. Ukwelinye ibandla. Ngezwe lo uke eChibini. Uke Nazaretha, uke ZCC, njalo njalo. Uyesaba ukulivula le bandla ngoba ucabanga ukuthi kuzothiwa uvukela inkola kuyona. Kanti hayi ngoba kunjalo ubizo uNkulunkulu mefuna ukukusebenzisa, uNkulunkulu uzokusebenzisa. Ngoba noma ngaze kuthiwe uyiNazaretha, uma ukuthi kunebandla libekwe kuwena, kusuke kufanele ukuthi ulivulele lo bandla. Ibandla phela liyisigodlo. Kunjalo. Ibandla liyindawo yokusizakala kwabantu noma kwemphefumulo yabantu. Angikhuluma ngebandla ke mina hayi lawa ka manje. Lawa because naye into mina le enye into yangenza ngayizonda lento yesonto. Ilamabandla asekhona manje. Engathi ngawashisa wonke. Yabona lamabandla asekhona la kuthiwa amatende kakhulu. Oh mama bethu abakhipha 15,000. Le nto leyo ngathi ngafaka umlilo yonke lento. Yonke lento yathi ngafaka umlilo. Kodwa ke ake sikhulume ngalawa aphilisayo. Ibandla nje liyafana nesigodlo. Ibandla indawo yokwelapha abantu ngendlela eyehlukile kunokulapha ngokwesintu.
khona phela abantu abanamandla okwelapha ngokukhuleka nje kuphela. Yazi Bubesi ngixolisa ukungena emadevini kunabantu abenza umsebenzi emihle kanjani ngithola ukuthi banamabandla ngempela. Khona enye insizwa nje mina engiyaziyo eyiNazaretha inali ibandla. Kodwa abantu abaningi bayigxeka. Letsizwa sakusayikhuluma lento nayo kwaphela i-hour ngiyitshela mina ngiyiqinisa mina idolo ngithi eyilalela. Kubeka mnewethu. Muhle. Bayayigxeka abantu abeza kuyo abasizakalini. Basizakala kakhulu. Into ebalekile ngicabanga ukuthi leyo ngoba vele imoto ehamba iyakhonkotha. Uyazi ukuthi namnewethu inkinga naBhubesi la ikhona. Abantu basuke bacabanga ukuthi mawuvula ibandla usukhompyutha noNkulunkulu. Kanti lutho. uNkulunkulu ila isuke efuna ukuzokusebenzisa khona. Cishe ngakhuluma enye indaba yala emphelandaba. Ayicishe ngakhuluma enye indaba yala emphelandaba. Yeah, niyebandla. Ayebandla. Ngoba phela Bhubesi yabona uma umuntu ulekelela abantu kukhona abantu basiza khona. Kukhona abantu abangakuthandi lokho. Abangakufuni abazi ukuthi yonke into okufuna uhambe yokwenzeka esontweni. Kanti akusho lokho ukuthi yonke into yokwenzeka esontweni. Uyazi ukuthi ngelinye ilanga ngizocaphuna intshumayelo mangingaphosisi ngithi ingesikhathi senkosi ilanga. Ingungumahlombe. Yeah. Kunomuntu owahamba waya kwiSayoni safike samsiza wahambe nobonga kushembe yabona ukuthi ebhayiza how uma efika inkosi yamtshela yathi hayi uzobonga umuntu noronga usizwe iSayoni hamba kusona uyobonga ngoba baningi abantu ababhedelwa izinto namhlanje ekufika kwenzeka izinto kubona bahamba bobonga emabandleni eze kuwena umuntu afike kumina umuntu emphelandaba ngimtshela ukuthi yenza ukuthi wenza ukuthi ahamba ayobonga esontweni yazwa ngicabangisa omunye kodwa phela amagama swabala inhloso ukufundisa nokuqwashisa wangicabangisa omunye wafika kimi enenkinga kade ephupha isalukazi esizala umama wakhe sifika simnike i-envelope wathola umsebenzi wathi umesuka wasehamba yobonga umfundisi wathengela umfundisi isipho esikhulu angakaze athengele kusho umzali wakhe leso sipho leso emva lokho walimala nemoto ingaqedile kushinyanga kwalahleka umsebenzi ngenxa ukuthi emva ukulimala kwakhe wayengasakwazi ukuthi angaqhubeka enze lo msebenzi ayiqashelwe wona ufika uyakhala umuntu uthi angazi mina izinto zami yifike zatha sashona phansi kakhulu sengibuyele back to square one methi siyalandela siyabuza kwenzakalani useyachaza ukuthi no ngathola umsebenzi la ngonikwa ugogo ozala umama emva kwalokho wasenze njani sisi hayi ngahamba ngayobonga umfundisi izwana mengiqeda ukubonga umfundisi ngathola imoto kungaphela ushinyanga ngalimala naleyo moto la yaba beyond repairs ngalimala nami limala lokho kukhubazeka emsebenzini kwafuneka ukuthi ngikhishwe ngenxa ukuthi ngangengisakwazi ukwenza lo msebenzi engiwuqashela nayo ke inkinga la ikhona awuthi ukubonga endaweni errong Nkosi awuthi ngiyikhulume lento webantu benkosi ake niyeke ukuthi isonto nilibeke phambili mina mhlambe lo number 5 eyintweni zizonke mina mhlambe lo number 5 isonto isonto lo number 1 kumina te number 1 kumina ikithi mina ngithatha inqwaba imali ngise esontweni ekhaya kukhona izinto ezishodayo ngizokwenza izinto zasekhaya qala ngoba nomufa uhamba emhlabeni uyoya kubantu bakini abantu abaningi naBhubesi sebekhohliswe kakhulu batshela ukuthi kufanele uzenze kakhulu izinto uyikhiphe imali esontweni uNkulunkulu akathengwa ngemali imali yokwenza izidingo zakini hayi izidingo zasesontweni yiphakini kuqala isonto give and it shall be given unto you basebenzisa lelo verse le khipha ukuze nawe wamkele okay lithi khipha kephi ngoba phela yonke into iqala ekhaya yonke into iqala ekhaya charity begins at home abantu abayeke Bhubesi ukuduma ngaphandle njenge generator esontweni uyaziwa ukuthi avuzenza izinto esontweni avunikele esontweni kodwa mesifika ekhaya kini kodwa masifika kini sifike sibabaza ukuthi hawu ushaya amakhala uthengisha isinkwa kini kodwa esontweni ukwazi ukunikela nge1000 yonke into ekuthiwa yenziwe esontweni uyanikela kodwa kini makuthiwa khona umsebenzi owenziwayo awukhiphi lutho
yekani ukubeka isonto phambili bekana makini umama wakho nokulala engadlile awucabangi kungabi indaba zalutho kodwa kumele kathi umfundisi ufuna athengele igross wena uhamba kuqala uzunikele ngemoto yakho ngeveni la ukuthi hayi nali iveni lithatheni linawo diesel wenza umsebenzi akwazi ukukhipha imoto omningi ngeke yonke into iqala ekhaya yonke into iqala ekhaya nakhona ekhaya futhi ungeni ungathi umuwenza noma idlozi noma ithongo noma uNkulunkulu mekupha amandla ukuthi wenze okuthize noma ube namandla okwenza okuthize ungabe lokho bese uyakuthatha uyakusebenzisa ukubeka la bese ufuna ukukhothanyelwa ekhaya ngenxa ukuthi ithongo likuthembile la kunika amandla lathemba izandla zakho ukuthi uphathe lo mnotho noma leyo madlana yalo ngoba phela ekugcineni konke esinakho akusiwo okwethu webhube siyazi ukuthi kukhona abantu othola ukuthi mhlawumbe kunenkonzo enkulu mhlawumbe iphasika uyabona uma kuyinkonzo enkulu kuyiphasika umuntu athi hawu ngeke hawu emsebenzini angiyi nje ephasikeni ilento yokuthatha isonto ulibeke phambili kunabantu abalahlekelwa imisebenzi balova emsebenzini bethi beya emaphasikeni bayahlanganweni emkhulu yabona lonto le ngempela iqiniso lelo umuntu aphutha inyanga yonke ukuthi uhleli kuphi emhlanganweni athi uthemba amandla enkosi uzodlala ngenkosi la ungadlali ngoNkulunkulu badlala ngoNkulunkulu uzohamba wena ngamabomu uphuthe wena uthi ephasikeni uya kuJuly uya kulowo mhlangano loyo yekuona ngwana ukuthi uthemba amandla enkosi hayibo ngoba mfowethu asiyekuganga kube sabantu abayeke ukuganga no kubalekile impela ukuthi siqwashisane singabantu uyabona nje yonke into ayiqala ekhaya kunjalo lungisa ekhaya zilungise nawe yabo ube umuntu nawe ulungise ekhaya wenze sure ekhaya ukuthi ba right ekhaya vele awusiuNkulunkulu ngeke uzukwazi ukucover zonke imigodi ekhona ekhaya kodwa zama la ungazama khona fihla ihlazo ungathi waziwa ukuthi wena ukhipha ama1000 kodwa manje mesize ekhaya kini umama ekhaya uthi ayi Nkosi yami ngazala ngafundisa kodwa ayi ingoba mfowethu nabantu abashumayela akunabantu abashumayela ivangeni elingekho elingekho kuthiwe wanikela ngako konke anako nawe nikela wema bafowethu kodwa yabona ngempela siqinisile bafowethu lento okunikela kakhulu esontweni kodwa kina unikele ngeke bafowethu akho nhlanhla wazithola lutho inhlanhla zakho phela zonke zisekhaya zikhe angeke sikhohlisana yabo ngcono ngoba nathi sisazoba nawo amabandla la yowasila ngoba usazoba nalo impela wenza kahle impela ukuthi ufundise kahle uyabona ngempela ngoba sisazoba namabandla njengoba sila sihleli kanje kuhle futhi lenkulumo iqhamuka kuthini ngiyathanda impela kubesi indlela okhuluma ngayo ngoba inkulumo yakho moyibeka uyakhombisa ukuthi uyazazi ukuthi awuwedwa wembethwe ingakho ukuthi njengoba sisazoba nebandla ukhuluma namathongo akwembethe hayi ngiyakuthanda lapho asikho ngoba ihawu lakho lokuvika uvula umsebenzisi ayikho into esebenza njengaleli hawu lakho lokuvika ngisho ukuthi kushonilanga Nkosi yami no siyabonga kakhulu bekuvusela nje nokuthi sixoxe nokuthi sibonisane la engase sibonisane khona onesikhwama SM uzothatha lokhu abone ukuthi kuyangena esikhwameni sakhe akufake esikhwameni uma ukuthi isikhwama sakho sigcwele kwamanje yobubuka lenkulumo kulungile ayikho inkinga uzolike uqhubeka usubscribe ngokulandelayo mhlawumbe ikhona inkulumo eyoqondana nawe ebese iyakwakha bese iyakukhulisa inhloso ke nqangi yethu mesisuke sivelile la kusuke ukufundisa nokukhulisana nokushare ulwazi nokuqwashisana nje kwezinye izinto esikhuluma ngazo thina la izinto vele siwe sesi-experience empilweni zasishaya ngaleyo ndlela siwe sesibuya ke sesiza la sizokulekelela wena ukuthi ungagcine nawe uyoshayisa endaweni layishayiseke khona siwe sesizokusiza ukuthi uzame ukuthi uma uhambe bese uqonda kephi ekukhanyeni asibonge ke nje kakhulu ayibona kusengivala kwi-channel kuright asibonga kakhulu ukubona bonke ababukeli bempunga yesintu TV siyanithanda kakhulu niqhubeke futhi nishare lama video lawa kwabanye abantu enisondelene nabo niqhubeke futhi nazisa abantu ngempunga yesintu uyazi ukuthi ufamous kangakanani uba wena
hayi yakubhubesi ayisikho lapho kodwa awuvali hayi mbuke lo mpunga yesintu asithembe ukuthi sidle amaningi esakeni nakuba mhlambe inkulumo yethu besiyikhuluma ilumelile kwabanye ngoba akubona bonke abantu abajabulayo makukhulunywa iqiniso abanye abantu iqiniso mfana nabasemzini manje nake nisithetheleleke bafowethu uma ukuthi sikukhulumile akufikanga kahle kodwa sohlala ngaso sonke isikhathi iqiniso silikhuluma engiphetha ngawo ngiyimpunga yesintu abantu abayeke ukubeka isonto phambili umuntu athathe yonke imali anayo anikele ngaye esontweni ngoba ecabanga ukuthi izinto zakhe zizoguquka uNkulunkulu akathengwa ngemali imali yokwenza izidingo zakini ngoba imali onayo eyethongo lakini futhi imali uyiphiwa yithongo akumele abantu balo beqamba amanga bethi imali ngiphiwe uNkulunkulu yithongo elikuphi imali yithongo elikuphi imali uNkulunkulu udala amathongo ukuthi wona osenzela izinto asiyekeke nalento ukuthi ngasonke isikhathi amathongo siwabukele emumva asiwabonge umuntu thanks God ulibonga nini ithongo ekuyilona elikwenzela lento nayo isonto emuva ikini phambili bese sithi nje impunga